Umoya uthi ungacaluli, ungacaluli ngisakhelele. Hayi, ubani othi usuthi? Lo ngiyomthengela ikhamishini ye-R5. Never. Umuntu uyamlaya, udla kamnandi umuntu uyacomplaina, ngithengela ikhabishi. Ungalifaki namafutha. Umnike lona. Yo. Was Mina ngithi ngizothenga inyama yenkomo yasho. Nina banyani ifuna ice cream. Bobo uyini? Pinky, hamba, Pinky. Hamba, Was was. Hamba, Pinky. Mila hlala phansi. Mila. Ayikho indaba yakho. Good. Ungalunguzi, pick up, pick up. Ngizokufakela. Ngizokufakela. Ingenze ukuthi ngisheshise le nto le phela hawu, iyangidla la emathangeni. Banda kakhulu. Thank you. Wala mina. I clean. Wala mina. Ana ice cream. Ha? Opa mani. Ha? Gogo. Izopha ukuthi upha bani, ngithi upha bani gogo. Hamba hlala phansi. Gogo kwabani kapapi? Gogo kapapi. Ha? Ngugogo wakhe kodwa umama akhe akusiwo ukhabishi. Abanye Sondelani, sondelani. Hamba Sne. Mila. Bheka ngapha. Umila sekabhekele. Hlalani nibheke Uyadla ngapha. kanasikhathi. Imala. Dlulani niyoma ngale. Samke. Mila. Cela kuphele Bheka ngapha. Mina ubaba uthi bheka yena le hlala kahle ubheke yena. Good. Abafana laba yi-two. What dangerous. Abafana bampela laba. Siya ngokucina kakhulu. Khola noma Iyahluka. Ngizoyilinda ithi kancane ne. Gungu. Ngicela ubhekele. Ngicela uze ngapha ngoba la ume khona ngikwazi ngicela ume la. Engimphakelayo ame la. Wena ngapha. Yolala. Kahle ukuthi ngishiye yena ame ngapha. Ndiyolala. Hayi mina ngithi ikomishi phansi. Ngiqeda ngizile imino le. Uy. Hambisa yakabhali. Hambisa yakabhali. Ngicela ambonika lo ukuthi uhambise kambali ayilethe lapha nje ice cream yakho before iba mnandi. Ngoba yena akayitholi vele vele ngidanisa indlu yokuthenga ikhabishi. Angathi into ufuna ilunch. Athi ufuna i-beef stew. Masazi nazi sengizitshela inhliziyo yami ukuthi namhlanje inyama yenkomo ngiyidla. Ya indaba ye-beef stew yona. Ayeza awena ama-plate ne. Okay. Angithi Eh, obuza zongengozi yami. Eh? Iqinile. Awuna una awuna oshwa zona. Iphe yokuphakela umntwana. Nathi phethe. Sister Salam. Nangu uya usayidla komithi lakhe. Eh, no. But awunasikhathini ukuthi ngingamthelela Eh? kuso because for yena ibanda kakhulu. Ifuna vele izinto. Yeah. Ndikho yengobuza phe nyona. Ono buza justice ura zwizwo zwone.